Sanibonana ekuseni. Anxabe nginenkinga lana. Ngoku nje ekuseni. Ngivukile ngaya ekhishini. Uma ngifika ekhishini, ngigeza izitsha. Uyangena lo muntu lo endlini akakokotanga. Uma ngingena, ngithi ngiyajika nangu umuntu uyangena. Ugqoke isikibha esimnyama nesigqoko esimnyama. Uma ngijika uthi yama kodwa unjani? Ngithi mina ngiyaphila. Uthi yiphi indoda yala ekhaya? Ngithi indoda yala ekhaya ayike-ke emsebenzini, uthi ngizofuna indawo yokuhlala la ekhaya. Bangitshelile lapha phesheya ukuthi kunendawo la ekhaya yokuhlala and ngisihlobo la ekhaya. Ngithi mina angazi ubaba la ekhaya akekho. Athi yeyi wena makoti ila ifoni yakho. Ngithi mina anginayo ifoni. Athi ngeke umuhle kangaka ungabi nayo ifoni. Ngithi mina anginayo ifoni. Ifoni yami yafa. Kuphazamisa nakhona ukuthi kube nemoto ezashaya ihuthi lemva kwendlu waphuma wathi-ke ngiyabuya ngizwile ukuthi khona indawo yokuhlala la ekhaya. So nje angazi sengithi ngiyangena egrupini because ngikule group yama-WhatsApp ngiyambona lo muntu ukuthi nangu lo muntu bamfakile kodwa akasagqokanga le mpahla lezi azigqokile njengamanje. Akasiphathanga futhi isikhwama. Ugqoke nje isikibha esimnyama nesigqoko esimnyama.